church. That very same church, Jesus said, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall never prevail against it. And we are that church. Hallelujah. Let me greet you all once again in the wonderful and the mighty name of my Lord and Savior Jesus Christ. Amen. You all look good. Again, it's Chinese. You all look good. And it's an honor to me to stand in front of you and minister the word of God. Amen. Sebasebenzile abumfundisi uMabala, mina sengiyasebenza nje. Hallelujah. Ake siye ezwini lenkosi without any waste of time. It's the book of Isaiah chapter number 7. We are reading verse number 3 and verse number 14. Isaiah chapter 7, we read verse number 3 and we quickly jump to verse number 14. Isaiah 7 verse 3. Yes. Then the Lord said to Isaiah, Go out now and meet Ahaz, you and Shear-Jashub your son, at the end of the aqueduct, from the upper pool, on the highway on the fuller's field. Yes, verse 14. Verse 14. Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. And you shall call his name Emmanuel. We all agree, Uguti, the name Emmanuel means God with us. Do we agree? Yes. Do we agree? Yes. I can convince you, amen. Amen. Do we agree? Angazi noma babala ngizothi uphathulo kodwa akudlulekanga ngisamile uGod with us. Njoba last week besikhuluma ngaleso sihloko esithi God with us. Ngisamile lapho ngokusizwa inkosi. Sizothi nje uGod with us part 2. It's a series yeTumayelo. Ake sithole ngesizulu makhumalo mawunayo. Verse 3. Yebo. Kepha uJehova wathi kuIsaya, mawuphume uhlangabeza uAhazi, wena noShear-Jashubi indodana yakho, ngasekugcineni komsele wechibi lasenhla elingasendleleni yensimu yomhlanzi. Yeah. Verse 14. Verse 14. Ngalokho inkosi uqobo iyakukunika isibonakaliso. Bheka intombi iyakukhulela. Yebo. Izale indodana, ibize igama layo ngokuthi uEmmanuel. Yizwi lenkosi leli bandla lithi amen. Now bazalwane uAhaz the king yabaJuda, he was actually 25 years when he began to reign kwaJuda, and he reigned until the age 41. And Israel together with Syria, they formed an alliance to combat the rising Assyrian threat, because besekunale sizwe saba Assyria esikhula ngamandla. Now uIsrael ubese isizwe sikaNkulunkulu la bese sihlukene kabili. They will know, ama-Bible scholar ukuthi kugcine kune northern and southern akithi uJuda engale no Israel engale. Are we together bazalwane? Now what happened, King Ahaz yena, being the king yabaJuda, refused to join the alliance. He refused to bring the
the nation yakwaJuda kwi-alliance yeSyria ne-Israel. Now it was for that reason now that the northern neighbors of Israel together Syria, they started to threaten Ahaz and they wanted to dethrone him. Bafuna ukumsusa esihlalweni. But uJuda understand into yodwa ukuthi yena unguJuda. Bangakabakholwayo ukuthi Judah means praise. Bangakabakholwayo ukuthi Judah means praise. And uJuda makes no alliance with no one except God. Ngamanye amagama uma umuntu odumisayo awuyenzi alliance nomunye umuntu ngaphandle kukaNkulunkulu. Regardless ukuthi into obhekane nayo inkulu kangakanani, because mawenzi alliance nomunye umuntu usuthemba amandla loyo muntu. Bona uNkulunkulu ngabantu abasempilweni yakho, kodwa ungayenzi alliance nabantu ubhekana nokulwa. Lwela ukuthi uNkulunkulu abe sesayidini lakho. Those who are with God, they are in the majority. Noma abantu bengekho. So nesizathu sokuthi uAhaz inkosi yakwaJuda refused to make an alliance with Israel and Syria, then ngabo 734 BC war erupted. Kwaqala kwaliwa. Now uma kuliwa, imistake eyenziwa uAhaz, it was because of panic. Uma uAhaz evukela uvalo, usefonela ubiza lenkosi yase-Assyria ukuthi mayize izomsiza. Nihamba nami? Athi uDavide ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Usizo lwami luvelaphi? Ake sisilungise kancane le scripture. He was not talking about literal mountains. Every time when you see the word mountain in scripture, it talks about people with power. Yingako izwi lenkosi lithi, who art thou, O Zerubbabel? Umbali wena Zerubbabel. Even if you are a great mountain, you can never stand before me. So mawoni igama elithi mountain suke kukhulunywa ngabantu abakhulu, abantu abanamandla. So uDavide bakethi ngiphakamisela amehlo ami entabeni, ubesho ukuthi ngiphakamisela amehlo ami ebantwini abathenjwayo nasebantwini abathembisayo. Abesuba nombuzo kuDavide athi usizo lwami ngabe luvela kulabantu yini? Athi no, usizo lwami luvela akanoma niyangizwa kuJehova owenzile. Banamandla ngiyavuma, kodwa lo okhonzwa yimi yilo owenzile izulu nomhlaba. Kusisiwe umuntu othemba lakhe likuJehova. Nothemba lakhe likuJehova. Unjengesihlahla esitshaliwe ngasemanzini omfula, esenabisela izimpande zaso ngasemanzini, asesabi nangesikhathi sesigaba.
alekisiwe umuntu othemba kubantu awukubheka umakhe imali likuphi themba. If I were to tell somebody today, don't even trust your pastor. Ungalibeki ithemba nakumfundisi wakho. Ngelinye ilanga uzophoxakala. Thatha ithemba ulibeke. Ngiyamthanda uDavide akekho indlela yakhe. Akathi abantu abanamandla. Uyababona ukuthi they are the great mountains. You are the great mountains, siyabonga, but my trust is not in you. Ngake ngezohlabelela kahle waseNigeria athi ancient of days, my trust is in you. Akana manje ngizwa bazalo awubheka umakhelwane wakhe uthi uthemba bani. I will never leave you nor forsake you. So when Ahaz panicked because everyone he called the wrong man. Out to my neighbor, don't call the wrong person. You want to call this country among funny Masak Fugulwa, Kotrana Antwak, Kotrana Malume Kotro Umzala. Contra prayer warrior. Please, Zoga Pesquento Song. It's a bee, Zoga Pesquento Song. What Camilla after now was a South Africa, bees or El Shaddai. Ati, 20 Zong, Kayena, Ungu Jehovah. My Kubera to Mesekon. Umdana was in Chubu. Nasi pinaisimo sente jambazalwane koni zime izirotoba na uAhaz wajabula yabona wabiza inkosi yase-Asiriya yajabula inkosi yase-Asiriya yarespond yenze njani bazalwane respond. When he saw okay now nalo muntu okhonza uNkulunkulu undumiso uyambiza. Ngoba abanye abondumiso babiza oNkulunkulu abalonge ikhathi ezinzima. Abanye abondumiso bathola indumbeni masekubheka. Bathole beguqile kokhokho usibanibani beguqile bebiza oNkulunkulu abangaziwa strange gods. Akani manje ngizwa bazalwane. Yes, but you know what happened bazalwane? Because of this alliance now got Judah ne Assyria, it led Ahaz to introduce hidden altars. Ahaz was tola etata ama altare wabahede wawafake tempelini lika Solomon. Ngoba mawubiza abantu abaronke ikhathi ezinzima nakanjani bazokuintroduce kumasoswana akengiphinde futhi kwabanzwayo. When you call upon the wrong people when you are in trouble, definitely they're gonna introduce you to their source of power. Wathatha ama-altar ase-Assyria wawa-introducer etempelini lika Solomon. Okuyitempele elinamandla likitempele elifana nalelo ngaleso sikhathi. Then uNkulunkulu was not happy
about this man. Ngicela ukutshela na indaba ongayazi. When you put your trust on other gods, uNkulunkulu uyadeda. And give you an opportunity to do things your way. Uma nibiza amadlozi uyasuka lo waNkulunkulu. Ngoba akayishare glory nabanye uNkulunkulu. Abanye bethu la siyaye sibe confused mase kufanele sibonge. Singazi ukuthi kufanele sibonge bani ngoba we've been everywhere. Sikhothamile emadlozini sathandaza Sunday sasenza mase kubuya impendulo asazi ukuthi le mpendulo ivela ba. Wamshiya uNkulunkulu. Undumiso washiwa uNkulunkulu. uJuda washiwa uThixo. But ikhona into engiyithandayo uNkulunkulu. Akakushiyi ngaphakathi. Abakhe akabayeki engunaphakathi. Usenika uIsaiah umlayezo ukuthi hambe uyohlangana noAhaz. Nanoma ngimshilo Ahaz. Yebo. But I'm coming back. But ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba kuleso simo he did not bring a temporary solution. Yebo. He dealt with the situation yangaleso sikhathi and also brought a permanent solution. Uqala umprofeti when you study the book uthi hamba umbuza ukuthi njoba ngithembisa ukuthi ngizoba naye Emmanuel uyayifuna yini isign. uAhaz uthi no mina ngiyifuna isign. Lokho akushilo uNkulunkulu ngiyakholwa. Uthi ke but must later the permanent solution there shall be a sign. A virgin will conceive. Kodwa singakafiki lapho. Uthi ngifuna wena Isaiah. Yebo. Nendodana yakho. Yebo. Ushiye Joshua. Niye kuAhaz. I started to ask myself, Muruti, why the two of them? I discovered ukuthi the name Isaiah means the Lord is salvation. Mambeki igama lika ndodana kaIsaiah ushiye Joshua ngathola ukuthi the remnant shall return. Then I discovered ukuthi now God means business. He simply means though you are in trouble, you will never be utterly destroyed. The remnant shall return. Because mina Jehovah, I am your salvation. Sometimes mazalwane usathane uyadila nathi. Ngeza uDobo kaProfeti yemanje. Kwanathi ngamemezela phezu kwakho ukuthi you will never be utterly destroyed. Kunezinto usathane azivurvayayo empilweni yakho right now. Kodwa kunezinto usathane ibulalayo kunensala ezosala. And uNkulunkulu uzokuphakamisa ngalo komncane okusele. Usathane ukubuyazi bekumela ngavumi kube nomncane okusalayo. Hayi laba ngathi abangizwa cela ukusala. Ukuba usathane uya-understand bekumela ngavumi kube lento esalayo. Bekumela kumele thola enze sure ukuthi ukuwipe out because kwaba nomncane okusalayo. Yebo. Ngithi mina kwaba nomncane ayinana baba. Ngithi mina kwaba nomncane okusalayo the devil is in trouble. Usathane uyakwazi ukuthatha amadoda awu-8 awenza kwalisa umhlaba wonke. Lalela kwake kwabhujwa emhlabeni isikhathi sikanoa kwasala abantu abawu-8. Kodwa uNkulunkulu ngabo wagcwalisa umhlaba. Akiyazi yini umuntu usathane ayibulele empilweni yakho bonke uNkulunkulu ngomncane okusele. Asekho uNkulunkulu ngomncane okusele. Asekho uNkulunkulu ngomncane okusele. Sometimes usathane ukashaye siphelelwe ukukholwa. Akani manje ngisenze kabazalwane. But
but imistake yakhe akaqedi konke ukholo. Sithi siphelela ukukholwa ashiye okuncane. Bese ngibuza uJesu athi awudingi vele okukhulu. Mawungaba nokukholwa okuncane okungane embewu yesinapho uyokuthi kulenta wakati singabona uNkulunkulu ngokukholwa okuncane okusele. Yebo. Akani manje ngifo bazalwane. Omunye akasena ukukholwa usenendlela encane yokuthatha iAmen namhlanje. Ngalo yo Amen yovulekisa. Abanye basasenayo Amen wemthandazo emide. Wena awusenayo Amen. Una Amen nje wokuza ungene endlini kaNkulunkulu uhlale ungasho lutho. Kodwa manje ukuthi kunento encane sele. God will take it and use his eye. Wanathi uNkulunkulu une-tendency yokusebenza ngezinto ezincane. Fika kumfelokazi unaki. Namafushana. The devil has taken everything but in mistake yakhe washiya amafushana. Anganoma niyangizwa bazalwane. Washiya ini usathana. Kwesinye isikhathi ungacabanga ukuthi awusenalo ugcobo kanti kusela amafushana nje. Kusela i-oil encane yokuthi nje uthi Jesus. Uthi nje Jesus. When you call upon the name of Jesus, something is about to happen. Abasena lutho. Akasabazi ukuthi Amen. Usele nento encane nje yokuphakamisa isandla. Kodwa uNkulunkulu wami uyaspecialize ngezinto ezincane. Wathumela two people. Isaiah. The Lord is salvation. Shia Jashak. The remnant shall return. Wangathi ngathi kuwe konke okudliwe isikhonyana. Wangathi ngamemezele thokoza. Ngicela umemezela kwazalwana bakuswayo. Konke okulawe amadimoni. Konke okutshontshwe isitha. Konke okutshontshwe isitha. Wangathi ngathi yabazalwane. Zonyana ugokiwe. Siyabuya. God is faithful. Makethuma Isaiah no Shia Jashak. He was just giving them a lesson. Yoguti, he is faithful to his people. They will never be utterly destroyed. In other words, for the fact of it was a message God will deliver us. And the remnant shall return. For I am the Lord, I change not, and you sons of Jacob are not consumed. You will never be consumed. I say you will never be consumed. Because He is the same yesterday, today, and forever. But he keeps us. You will never be consumed. When last Maufunda verse number 4. Into yokuqala Isaiah I declare Ahaz.
fear not. Because into eyenze uAhaz aze enze le-alliance, it was fear. Kukhona abantu abahlalela ukwenza amaphutha ngenxa yokuthi bayasaba. Mama usibuyele emuva uJakobe wathengisa ubuzibulo ngenxa yokugwala. Angazi ubani owamtshela ukuthi uzofa. Wathi kunokuthi ngife ngithathe ubuzibulo. But ngicela umprofeti awuzwe nalizwe. Ungesabi nawe now ke bazalwane uma uIsaiah introducer Emmanuel, God with us, uthi into yokuqala, there will be a sign. Bangakhabakholwa ukuthi uNkulunkulu nabo la endlini. Bangakhabakholwa ukuthi abahambi bodwa, uNkulunkulu nabo la endlini. Ngibuza umoya oyingcwele athi kube quiet kakhulu empilweni yakho uzucabanga ukuthi akekho. But uthi angizomemezela ukuthi emva kwale nkonzo there shall be a sign. I said after this service there shall be a sign. Wake wahamba noNkulunkulu ungasamuzwa. Ungamuzwa nomuthandaza, ungamuzwa nomudumisa, ungamuzwa nomuhlangene nabantwene, but ukuashora ukuthi he is with you. After today there shall be a sign. Out in my neighbor, God is with us, and there shall be a sign. Kunento unusual ezokwenzeka emva kwale nkonzo. Angithenya prophet amanje. Kunento engajwayelekanga ezokwenzeka empilweni yakho. Ezofakazela ukuthi awuhambe. There shall be a sign. Itimaki. Brace yourself. There shall be a sign. Ngamanye amagama uNkulunkulu uthi khona into azoyi orchestrator empilweni yakho ezoba yi-indicator yokuthi he is around. Fanele mawuyibona uthi baba ngiyabona. Noma bengakuzwa kodwa ngokubona lento sengiyabona ukuthi ukhona wena. Inkosi nathi anganoma awuthi makhi. Inkosi nathi. God is with us. Yabasaba abantu abahamba nenkosi abantu bama-science. Somebody say signs. Somebody say signs. I release the grace of Messiah.
Somebody shout signs. Lalela uthini Isaiah mawuqhubeka nayo chapter 8 uthi my children are for signs and wonders. It is that somebody say signs. You're not gonna live an ordinary life. Uzophila impilo yama signs. Ama signs azoba indicator yokuthi he is with you. Kuthulele kakhulu empilweni yakho. Ngiyawezwa ama signs. Ngiyabona ngizwa udumo after udumo. Even before the promises manifest, but ngenxa yama signs. Sure. Number 2, uthi behold, a virgin shall conceive. Somebody say miracle. Miracle. Akaze kwenzeka intombi akaze yahlangana nendoda ikhulelwe. Kodwa mase kulo Emmanuel izinto ezingenzeke ebantwini ziyenzeka. Ngicela uprofeta nje afishane kulabo abangapha. Emva kwale nkonzo izinto ezingakaze zenzeka siyenzeka. Miracles are coming your way. I say miracles are coming your way. I say miracles are coming your way. Ake siku muruti ariko pano ya di politiki. Politiki ni khanjwa ngevote. Kodwa la kule signs and wonders. Miracles and power. Akanomani yakizo basara. Atu Paul, I did not come to you to entice you with speech or wonderful words, but I have come to display the power. Somebody shout power. Somebody shout power. Ati akona man. Ukwenzenjani basalwane? Ukuphilisa kanjani basalwane? Somebody shout power. Somebody shout power. Yamkela amandla ngegama likaJesu. Amandla okwenza izinto ezingenzeki. Lalela uthini uNkulunkulu uthi I am the one who gives you power to create wealth. Power is coming over you even right now in the name of Jesus. Somebody shout power. Ngamanye amagama, when God is with us, there will always be signs and wonders and miracles. Amenge bamfundisi sambe ne-extraordinary God. Sibe ordinary and live an ordinary life. Kukhona abazalwane kudala abasindiswa kodwa basaphelele ku-ordinary. Sizoshintsha amagiya namhlanje ngizolibiza lolo gqobo lokuthi impilo yakho ayishintshe kube nama. When I'm talking about signs and wonders, angikhulumi ngalama gimmicks enzeke emabandleni. You know ukuthi abantu bacabanga lokhu la is a miracle. Uwe mawuvuka uyi-victim yamadimoni. Mina ngikhuluma nabantu noma bengawanga, they will make things happen babephumana. La unyathela khona abadimoni ayosalutha. Anganoma nyambizo bazalwane. La unyathela khona kuyovuleka indlela nase. Ngeke uzumshayela umuntu athi kimatla ntwena. This thing is power. Hey. God is with us. In your presence, Lord, I want to be in your presence. Awenzeka ama miracles ngaphandle kokukhona abantu. Uma engekho no signs, no wonders, no miracles. Kodwa uma yenesekho, there are signs, there are wonders. I've got a feeling khona umuntu ozotestify amaphela leviki. I've got ngiyayizwa lento la ngiyizwa ngaphakathi khona umuntu ozonika ubufakazi athi mfundisi khona into engajwayelekanga yenzekele empilweni yami. When you receive this way, anganoma niyezwa bazalwane, when you receive this khona umuntu ozofakaza athi hayibo mfundisi akasikwenzakaleli angijwayelanga lento, but something happened because when you are in his presence
But mangazwe uLuka chapter 1. Verse number 28. I'm for Luka chapter 1 verse 28. We just want to be in his presence. Niamtola. Yebo. Luke 1 verse 28. And having one come in, the angel said to her, Rejoice, highly favored one, the Lord is with you. Blessed are you among Khona lezinto ezithile ngifuna uzibale. Ngiyayizwa lesencineni ethi the Lord is with you. Let the Lord is with you yiyo le trigger esiphezulu. Uyabona le agcine ngayo. Yiyo le trigger lezaqale ngazo. Aqale ngayo yokuqala ithi rejoice. Abantu abasemkhoneni bakhe sibabona ngenjabulo. Niyangizwa bazalwane? Amen. Number 2, athi oh highly favored one. You can never be in his presence without favor. Yeah. When you are in his presence, there's going to be favor. Somebody shout favor. Favor. Somebody shout favor. Favor. I release favor over your life. I release favor over your family. Niyayazi favor bazalwane. If favor ihlala ibeka kwi-position ye-advantage. Yeah. We are racing with the world, but it's for uNkulunkulu ngefaith. Somebody say faith. And having one come in, the angel said to her, Rejoice, highly favored one. The Lord is with you. Blessed are you among women. Can I say this? You will be blessed among your people. Mfundisi, why you should jump? Because God is with you. I say God is with you. We are seeing sometimes see I struggle with him. Isibusiso imali. But ikhona abantu abangenamali who are a blessing carrier. And I want to tell you, Mtana Sekaya, you are a carrier of the blessing. Abantu abakeri blessing. Ngizokwenza an example. Uma uAbraham ehlukana nonkosikazi wakhe lokwakuthiwa uKetura. He had 3 sons, again. Wabanika izipho nje. Wabanika izipho akubethe njani? Bahamba. uNkulunkulu make mhlukanisa noHaga wathi ungakhathazeki ngalokho because naye umbusisiwe. Yebo. He's going to be a great nation. Yeah. Ebusisiwe, challenge number 1 was thole sehlale ngenamanzi. Yebo. You can be blessed and be in the wilderness. Yebo. It does not mean you are not blessed. Yeah. No. Because money is not a blessing. Yebo. Angazi ukuthi washiyani kuIsaac ephathekayo. But manifunda iBhayibheli make sezohamba he blessed Isaac. Yingakho Isaac mayesemdala uthi bafana bakhe ababili ubiza uJakobe etshela ukuthi ukhuluma noJakobe. Uthi hamba uyozingela. Ungilethele ngidle ngizokubusisa. Ayisasiyovala manje. uIsaac uJakobe mawufundiswa ube ngenazi izinto eziphathekayo ngoba wabaleka. Ebalekela umfowabo wayithola esebenza kwamalume wakhe. Engenalutho but he had a blessing. Mawufunda uGenesis iBhayibheli lithi mase kufika isikhathi sokuthi ahambe uLaban did not want to release him. Lithi iBhayibheli because he realized
he was blessed because of him. Angazi kukhona abantu angeke bakudedele mntanami, kukhona abantu angeke bavume usuke empilweni yabo because ukungena kubo kuzoba nesibusiso. Mina ngiyamangala uthi unesibusiso mara yonke into ngena kuyiyavala. Umndeni bheka phezulu. Mawunikele sontweni liyaphela. Uzama isociety TV value. Just because ifike wena. Ngizorivesa lo moya. Phezulu kwempilo yakho ngegama lika Jesu. La ungena khona kuzoba nesibusiso. Yonke into ozoyithinta iyanda. Ngoba iBhayibheli lithi warealize ukuthi yena ubusiseka ngenxa. Yebo. God with us. Yingakho uma uJosepha efika endlini kaPotifa. Yebo. Yebo. iBhayibheli lisifundisa ukuthi yonke into ayithinta iyabusiseka. Wayengenalutho elijectwe umndeni edayiswe abafowabo kodwa khona into abangabazange uyithatha. Isandla sikaNkulunkulu phezulu kwakhe. Esahamba simnika isibusiso. Somebody shout God with us. Can I tell you something? They can take everything. Bangathatha imoto bathathe yonke into but khona into abangeke bayithathe. Efaka uNkulunkulu ngaphansi kwakho ngaphakathi kwakho. Angathi yesu. And now ufika khona you will flourish. Somebody shout I am blessed. Somebody shout I am blessed. Singakoshe I praise and thokoza simangane mawufike eNiniva uyaphakama futhi ngoba sithatha isikhundla sangathatha lento. Yo. Ay, sengiyathola zakho. Kungamani ikhambi ikhundla kodwa khona into ekufanele ingaso. Yingakho uDavid wayibona le secret uma onile uthi uNkulunkulu. Ngicela into eyodwa. Ungawususi umoya wakho. Mina ngihamba ngazokuthi kunokuthi advocate ubukhosi akabana nandaba nobukhosi ukuthi inkosi noma somangidisqualify as a king but ngicela ungishele into eyodwa your Holy Spirit. Umoya wakho. Ungayidubi lento yasezulwini ngenxa yokuthi ulahlekelwa izimo. Ngicela ukutshela ukuthi lento yasezulwini ikwazi ukubuyisa. Lalela church noma uye wasirafaza ngimuzwe mina ethi ubuyisa ubusha bakho. Yebo. Nje anganoma ngiyezwa bazalwane uNkulunkulu uyathanda ukubuyisela, unamandla ukubuyisela endaweni noma ngabe bakutshela yabona uke wabona abafana banalento asiqedile the devil is a lie. Abahamba noNkulunkulu abaphithi. The time bethi bakhethe uNkulunkulu abuyisa ubusha bentombazana. Awasho mngani. uIsrael akaqala. Wenza njani? Usibona sinje kudala besizamo. Yebo phela. Dala usathane zama silahlekelwa izinto but wenza imistake usathane. Khona into ayishilo. Igama lalento ngizoyethi igama namhlanje umabuyisi. Ngithi igama lalento umabuyisi. Ibuyisa zonke izinto ezilahlekile. Ibuyisa injabulo engasekho. Ibuyisa ukuthula, ibuyisa imali. Akanoma ngizwa bazalwane. God with us. Mary, njoba ngithi uNkulunkulu nawe. Yeah. You are highly favored. Yabona akathana lokuthi you are favored. Highly favored. Ingakho bhala kahle athi if God can be for us. Who can be against us? My Paul
nothando kakhulu. Asibale lezi ezihluphayo ezenza ukuthi mazisibamba siyamdela uThixo. Athi ngaba ukuzinyela. Ngaba ukuswela ingqondo. Khona abantu abahluleka nokuya enkonzweni ngoba banamahlentshe. Kodwa uthi ubone ngaba ukuhambaza. Athi ngaba indlala. You know, kukhona abantu abajabula amafriji mawegcwele. Nani uthe frijini kuphela nengoma yendumise ekhaya. Bawungena nje ubona nangemuntu ekhaya. Ubona nangemuntu. Ubona ukuthi hayi cha isichima sikhona. Ekhaya akekho jabulile. Yabo akekho hlekayo. Noma manje ukasula na ukuthi tisipuni yawo. Angazabulalini hayi akusithi isipuni ingayidlala. But bawazi ukuthi God is with you. Banthola nijabula ngazothi nayo yonke. Mawungathi uyamxoxela umuntu ude uyangazi ukuthi ngene namhlanje. Amangale naye. Asingabi abazalwane abamkhonza ngoba. Asimkhonze noma. Sinako asinako is still God. Ingakho ngawashumayela amavangeli ngizomfundisa ukuthi umfazi mayikwatile mnika imali. Hayi. Kanti mayilindini sesingama jukebox. Faka imali uzobona sesigamsana imali. Angoshumayela amavangeli kanjani. Hayi manje. Mawukwatile fanele ushumayele watiswe indumisi. Mabe fanele ipolice. Why men jabulisa imali? Basala ikiswani ba. Uma sekufanele mayikwatile unikima. Kwatha unikima. Sio bayini sipika nima. Azayikwatile. Anyway, thina esishade kahle akunamali yami akunamali yakhe angazi nomnikani. Yebo. Ngoba ngithi ngiyamnika kusase yakhe. Ngiyabona le. So iyenza lento ukuthi makunenkinga kulungiswe. Ashumayele kahle baba abantu. Singadlisi ibandla utshani. But I want to tell you, when God is with you, miracles will happen. Nestabelelo Genesis esangibusa for 3 months. Sengibusa nje nestabelelo. Bathe ngiyasiziba. Sengibusa. Sisho nje ukuthi there's a sudden in this place. Yes, sir. There is a sudden in this place. Even now, you are moving. Kwakathi ngakutshela lebali ukuthi namanje usemsebenzini. Empilweni yami namanje he's moving. In that situation he's moving. And makuva uNkulunkulu ake ngithi bazalwane. Ama miracles abafana. Akhona asade. Kukhona la wenzeka overtime. Uma bethwala umphongolo abapriest beyongena emfuleni iJordani bethukile bengazi ukubenza they didn't know ukuthi le kude amanzi asenqamukile bona babona la kanti le sometimes uNkulunkulu lokuphilisa ukhwehlele kanti le isifo sesikhathini. It's only a matter of time. And I want to say kulabo ababhalile ama prayer points bangacabanga ukuthi awaphendulwa. Angikhothi uNkulunkulu namanga. It's coming. Ukuthi nini I don't know, but it's coming. Amen. Because even now he is moving. Amen. Ohlabelela kahlathi the Lord is here. He has established his throne.
Singamane singaye bafundisini aba popular but siye endaweni noNkulunkulu. Bengulalela omunye naye ngitshela unkosikazi ngithi ibangithi ngoba sikambusisile iyashintsha isebona ababusiseka abafundisi. Yithi ngiyilalela leso ngithi hayibo. Phela seyokutshela abanye ungazothi abanye abanaNkulunkulu ngoba bakafikile level okuyo. Angifuni ukusho. But God is with us. Awukuthi uNkulunkulu nathi. Embazalwane angeke uNkulunkulu abe nathi and we remain the same. When God is with us, He will use your children. He will use everything that has your name on it to demonstrate His power. Musuphila impilo ordinary uhamba noNkulunkulu. Mina sengiqedile ukushumayela. Asiphakamise impilo. Nkosi yami. Ngiyamuzwa uNkulunkulu eshintsha izimo zabazalwane. Ngiyamuzwa evula iminyango. Ngiyamuzwa ebusisa abazalwane. Ngiyamuzwa ephakamisa abazalwane. He's a faithful God, church. And I want to tell you, you will never be the same again. Do you believe that God is with you? And I want to assure you, there shall be a sign. All you need to do is to worship Him. It's my neighbor. Just worship Him. He has done it for you. Say praise Him. Praise like there is no tomorrow. He has done it for you. We are called Makelwan. We are called. Bazalwane akashayela uNkulunkulu izandla ukuthi useqedile. He has done it for us. Can I honor you today? Just come and pray for us. Hey, namadoda ayashumayela bazalwane. Boba makathi nginganimema nisijoyine ngolesithathu. Nike nizwi. Akushumayela ngolesithathu nami ngiyashunya Yesu. Powerful word. Hallelujah. I forgot to tell you a testimony from I received a call yesterday. I received a call in Bizinabo from one of the sons that I knew. What did I say to you last week? I received a call from one of the sons that I knew. Ubab Masalela, uthi Ruth. I had a dream last night. God told me to come back home. I just said to him, do whatever you do, I will call you tomorrow after church. But you cannot fight with God and win. I am Hallelujah. Hallelujah. Let's pray. Heavenly Father, we just want to thank you today. Thank you for honoring us this day. Thank you for your word that is powerful. You have called your word out of darkness, and you've put your word in us. Thank you, Lord God, that this morning when He came before your seat of throne, we came with hearts full of praise and hearts full of thankfulness. We thank you for what you've done in our lives, for what you are doing, Lord God, and for what you are about to do. We thank you that, Lord, you've reminded us this day that you are Emmanuel. God in us, God
wonder that we go through trials and tribulations. We go through difficult circumstances where 1,000 fall on our left, 10,000 fall on our right, but we are still standing because God, you are with us. No wonder that, Father, we go through sicknesses, through pains. Some may perish, but we rise despite our situations. It is because you, God, you are with us. No wonder, Father, we lie down and you raise us up in the morning. Some don't make it, but it is because you, God, you are with us. What will we be without you, God? We will be nothing, Father. Lord God, continue to walk with us. Continue to be with us, our children. Continue to be with us, Lord God, in everything that we do. Father, may our lives display your power and your greatness. May we walk in faithfulness. May we walk in grace. May we walk in power and authority. May we walk like we are the sons of God. God in us. Thank you, Father. Some trust in chariots. Some trust in all kinds of other gods. But we trust in the living God. God in us. Oh God, we thank you. How wonderful it is to be led by God. How wonderful it is to be led by God. Thank you, Father. Thank you, Yeshua. Thank you, Jesus. Where will we be without you? Oh, thank you, Father. As we are about to start a new week, oh God, we know that we are going to be able to do things that no one other man can do. We know that, God, you are opening doors for us. You are leading us to new dimensions. You are opening new doors. You are taking us to new heights because you are God in us. Oh God, we thank you. We thank you, Father, for the man of God who's given us this word today. May you continue to walk with him, Lord God. May you bless him and his family and his ministry. May you continue to break new ground, to God. Father, I pray for your manifestations of your word in this church. May this church continue to be a blessing unto you, Lord God. That every man and woman in this church, Lord God, they shall strive for goodness and they shall strive for peace and for greatness, Lord God. In the name of Jesus. Father, we thank you. No amount of words can express our gratitude unto you, Lord God. We thank you, Father. Continue, Lord God. Be with us. Because if you are for us, it doesn't matter who is against us. Thank you, Lord God. In the name